Nginibingelele ngiphinde nginamukele nonke abathanda umculo kamaskandi kule channel enilethela ke indaba zika maskandi efika ngesikhathi. Kubukeka ke sengathi ke umthandini ke laphana ke igcokama elisha belibhoka ke kuloya video ke etrendayo ke laphana ey'nkundleni zokuxhumana. Mawukuthi ke ubungakayiboni ke mbukeli nawe mlandeli womculo kamaskandi kule channel uzoyithola ke mbukeli ke le video. Njengoba sazi ke mbukeli ke nawe mlandeli womculo kamaskandi ukuthi ke unjoko uyididilile ke i-CD yakhe okanye i-album yakhe yakuwo ke lonyaka evutha amalangabi esihloko sayo ke esithi ke zamemeza ke izingane. Kubukeka ngathi ke abantu ke abaningi bayithakasile kakhulu bayijabulele kakhulu ukuthi cha ngempela ke unjoko ulenyusile ke izinga kulokho. Kubonakala ke nomthandeni kwenye yama video ke esho khona ukuthi cha zamemeza izingane ke okubonakala ukuthi cha ubesho le album ke yakhe ke unjoko. Kodwa ke umthandeni njengoba siyazi ukuthi ke insizwa ke ethanda ke amancoko nokubhoka ke ubese kubangathi ke uyabhoka ke uma esho ke isibongo sakhe ke unjoko ukuthi ke umfoka mbambo ke lo ocula yona ke lengoma uma bembuza ke ahleli nabo ukuthi ubani ke yena ke lo othi zamemeza izingane. Bezinga kwembukeli ke ebesekulethele zona ngizokufakela ke yona le video njengamanje siyabonga. Zamemeza izingane. Yo phela leyo qamene. Sale uyazi. No leyo uyazi. Uphuthukana kwabambo. Bambo.